Yebo. Hayi njalo enganze tho. Baloza amafikosana, shinanze moya mvulwane emzini amadoda. Nizona amanzi ngingisho. Dibula amadubulani into zasizini yonyanga lelapha ekhaya. Gobela kwakho ongenakho bela hayi ngobafa. Akasoza abe khona. Wey sengibona ngifundiswa. Yey inkanyamba emhlophe indoda ephinda phindeke kaningi. Uma kwenzeka umlomo ungathethi imanga. Shando wandaba umthiyanga ngomfungaza nothiya amahlahla. Ushando onganathi into endini esandlanela. Naso uthinto omkhondo kuyahlala ngithi cha baba. Kunjalo emadoda leso sikhathi. Sesithi uyishumisa kabili kathathu. Hoy. Ya, mina uMndawe. Hoy. Right. Ase siya ukukhuluma into ikhuluma kakhulu. Sike senze. Namhlanje I'm going to go live a bit later. I'll try to go live on all platforms if I've got time. I don't know where these other things are. Okay, we will go live, but we're going to do something different. Asike singakhulumi namathwasa ami ke manje. Singakhulumi nabantu esengibasizile. Singakhulumi futhi nanoma ubani kanjani. Ngifuna yabona lento lehlula legenge yeningi. Yes. Ngifuna ukusike sithinta uMndawe ke namhlanje. Ngifuna ukukhuluma nezindawe. Yabona lo muntu lo othi yena uyaquleka, ngiyaquleka, ngilale bese kukhuluma izwi kumina. Ngifuna lo muntu onjalo. Phinde ngifune lo muntu lo othi mayilele bese kubhodla amakhehla. Nezalikazi kuyena. Ngifuna lo muntu lo ovele abe nesifo sokuquleka noma maye avelalale ebese kukhuluma abantu kuyena. Mayisevuka bese abhodla into engapheli. Ngifuna lo muntu lo othi yena wena uthi ikhanda lethu ukuhamba kancane bese ngiyaqala ngiyabhodla la endlini bangazi ukuthi bazowenzani. Ngifuna lo muntu lo othi hey mina ngiyile mina ephehlweni nani bahluleke ukungilapha uMndawe. Kodwa mangisekhaya iyasixoxela le ndaba. Ngifuna lo muntu ke namhlanje. Angizwa ngithini? I'll try and make maybe 30 minutes to an hour some free time later. Sike siyithinte lento. Le ehlula iningi. Ayinjalo ayijiki uma isinje.